ibandla nje engelona ibandla lezwi. Okay, ake ngisho wenye indlela. Akekho umuntu ongathi umuntu kamoya engalazizwa. Because izwi nomoya are inseparable. Unamanga mawuthi umuntu kamoya ungalazizwa, amanga okugcina. Yabuzwa. Ngoba iBhayibheli liphathe inkemba kamoya eyizwi. Inkemba kamoya kodwa eyizwi. The spirit and the word are inseparable. You cannot separate the two. Awazi ukuba umuntu ogodwa kwakho. Uma seyizohamba insizwe endala eMilethu. Lapha eEfeso eMilethu. Masizohamba seyizoboshwa ife. Ithi ebandleni. Nina nonke niyazi ukuthi angiyekanga ukunifundisa lonke icebo likaNkulunkulu. Ubusuku nemini ezindlini zethu esinagogeni nasemathempelini. Amen. Ebasethi njengoba sengihamba siqopheleni nini sekhuluma nithi leadership. Athi ku leadership siqopheleni nini? Lesifundisa. Nomsebenzi wonke uNkulunkulu umoya ngolabe ethembile wani bekunyile ababonisi. Athi ngoba mina masengihambile kuyovuka abanye phakathi kwethu. Amaqila ahlale khona nje khona nala kuyithi khona la. Ahlale nje ufuna ukuduka. Ahlale lindi umzuzu othize. Amakanjani? Wena ungahlali la. Ibu. Sanibona. Uthi ngoba mina ngisatheka nje khona abazovuka phakathi kwethu. Uthi bangawuhawukeli umhlaba banga sebekhohle nokuthi wasebenza kanjani usithole iminyaka. Uthi Paul uhlale nabo 3 years ubusuku nemini engaphuthi ebatsheleni icebo likaNkulunkulu khona bangeke bayikhumbule kwakuyikhumbula masebe udweni. Kodwa mayisevale sehamba uthe bandleni manje sengiyanibeka ayisuka ezwini. Uthi nginibeka enkosini nasezwini la elina lona elinamandla okunaka nokunakela ifa kanye nabangcwele. Wagethi izwi noma ungadansa kanjani wagethi izwi useless embuso. My God. Useless uqeda ukuthi izwi lithi. Uqeda ukuthi uqedwe izwi. No. Spiritual leadership, Ephesians chapter number 4, verse number 11. Verse eldership body support system. Ama elders akubona beka abaphostoli aba-appoint ama elders. Ama elders nama bishops i-office elilodwa. Yalamagama asebenza interchangeable. That's right. An elder, And the bishop. an overseer, a bishop is one office. Litholakala Titus 1 verse number 5 kuya verse number 11. Naku 1 Timothy chapter number 3 verse 1 kuya verse 8 ngoba from kuya verse 7 ngoba u8 kuya 10 ama diaconds. Sanibona. Sanibona. Ama elders are part of the pastoral. Part of the pastoral. But bona balethela ma qualifications ngoba kulona office. It's a position. Yes. Yes. Kodwa upastor we office yilabo abanezinseka. Ngibafaka nje ukuthi babe nezinseka ngamakhono ngomhlambi kaNkulunkulu. Bakwenza noma bengabekile. Nithi nikhonza ngesonto noma kwi conference
bona bajabulela ukuthi begcwele bakhalisa ukuthi bengekho sibani baphuma kwi-conference baye ekhaya la bengazange babekwe nina ningababalekile ningabanakile kodwa ngoba udriver i-office adinge umuntu ozokhomba i-office i-operator ngezikhathi zonke noma lingakhonjwanga muntu i-office ihlalele ikhona kungena umuntu aphume kungena umuntu aphume kodwa kuhlalele ikhona khona abantu abanayimtsele umsebenzi kaNkulunkulu nina ninquma umuntu nimkhohlwe yena amlandele ngoba nina ninquma ngenhloso yokunquma aninqumi ngenhloso yoKristu nina niba nenzondo umuntu mayewile nibiza ngawo wonke amagama nize nithi nanivele nibona ukuthi akekho serious nisho ukhalo likaNkulunkulu Bonse kuzondwa serious. Uqala nje babeze bamhlalise lapha. Ngasemnyango. Bakwaziwe uma uhleli lapha ngasemnyango wewe. Uphusha ufakiwe. Asenzi kanjalo embusweni kaNkulunkulu. Ibandla likaKristu la ngempela lenzi kanjalo. Nalento eniyenza ku social media ukuthi nambe nikhuluma ngeindaba zabazalwane akwenziwa kanjalo. Mawufunda uChapter 18 kaMateyu uzokutshela ukuthi mawubona umzalwane wakho ona yakuyena kuba wena ozama ukumrestore. Uma wena kwehlula uze nofakazi wesibili awuyi kuFacebook. Hayibo. Awuyi kuTikTok uyokhuluma indaba zebandla. Mayehlula nalo wesibili lando wesithathu. Uma esenihlule nobathathu seningamisa phambi kwebandla ke nimlahle ngoba nizame ngako konke ubufakazi buphambi kwakhe uyaphika kodwa ni kuFacebook amahoma affairs la awanekelwa ngoba nenza izwe kungabe lisalithanda ibandla ningabe lisalethemba ibandla amecula abacula bheda ngithi esopeni ngiyaxoshwa Hayibo. Nithunaza ibandla emiphakathini yabantu abangasindisiwe. Sesiyathandaza. Ngibongile ukuba phakathi kwenu. Angikhulumanga okuningi okuncane nje. Bengenzela ukuthi sikwazi ukukhonza. Kodwa siyasidinga isikhathi. Sihlalele izinto. Sezwe. Sidlumbana. Nakulo Testament uzwa ithi indoda wangimisa. Wathi khamisa. Ongishuthe. Kwakumnandi njengejuleni kodwa kwangijikela Eswini. Asihle. Asihle size sibe yiyo. Bazalwane uChapter 15 uverse 3 and 4 uthi nina senihlanzekile. Yezwi. Njalo uma ufundwa izwi kwabiwa izwi siyahlanzeka. To. Nina senihlanzekile ngezwi elikhululekile. Mase ngiphisa izwi sandisa yonke into mase kuyizwi kuthiwa sekusele 15 sekusele 30 minutes hayibo bese manikwenza nganizwi noma 3 hours omncane. Ngiyakhonza vele abantu sebebuka abantu sebejahile ngoba bakhathele kade bejaye. Alahlalele izwi. uChapter 17 sanibonani. U17 uthi bangcolise ngeqiniso izwi lakho. Verse 5 u24 uthi madoda thandani umlilo njengoKristu ethandile ibandla wazinikela ngenxa yakhe. Bebe uyaligeza ngesigezo samanzi ngizwi ukuze ayibuthe noma khotho ngenasihla namngindi nanjalo kepha owenkazimulo inkazimulo ebandleni ikhishwa ukuthi izwi liletha kangakanani tatu koshataba Henry azili etebahashula Veremia bakia ezeri ukatela hasala Yibendro bresio koshata Yilerelia brasekata. God is raising people abazobane hanga ngezinto zokomoya abazobane hanga nezwi kaNkulunkulu. Tonight God is raising people abazoba founded and rooted in the word
Izwi lakho Jesu linamandla, ingumlilo oqothulayo, liyephu imisetha, liphunzisa, liyehlaba, lehlukanise, onalo izwi lakhe angeqothwe umlobi wencwadi yamaHebheru uthi izwi likaJehova linamandla. Athi libukhali ledlula inkemba ebukhali kamothi zombili, lahlaba lehlukanise, lihlukanisa umoya nomphefumulo, amalunga nomnkantsha. Hawu kanti la emalungeni kanti kunendaba. Ngesikhathi ulamukela lingena la, lifika lihlukanisa umoya nomphefumulo, bese lingena emalungeni ukuze likwazi ukulungela ukungena emathandweni. Bese kuba ukuthi ingqondo iyajabula, idalifikile nini, kanti phela lingenile sengayi emalungeni. Ngesikhathi ingqondo phenduka futhi, ngesikhathi ingqondo ijabula, kanti selivele liphakathi emalungeni, bese likhuphuka ngespine liya kwimedula oblongata. Seliyohlula izizini, seliyohlula imicabango, ukuze kungabi khona lutho olungedalulo ngeZwi. Asikhuleke sonke bafowethu, asikhuleke sonke, asikhuleke sonke.